uJesu Kristu inkosi kogcotshiwe kaNkulunkulu. Baba isazane sekuphela inyanga yonke, kodwa siyambonga uNkulunkulu osigcinile. Sibonga nokuchubeka nje komsebenzi kaNkulunkulu. Sitha siyaphuthuma isitha. Siyabonga nje uNkulunkulu esibekele ubaba uNsibande ophuthuma ngale ndlela. Ubaba akaphumuli, yehla yenyuka. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Baba ngayithola indlela yokuya eBhamshela. Ngijwayele-ke ukuya khona mhlambe kudlula isonto elilodwa ngelinye ngiye, kudlula isonto elilodwa ngelinye ngiye. Ngiyambonga nje uNkulunkulu kakhulu ukungixhumanisa baba nalaba abazalwane baseBhamshela. Ngiyamkholwa uNkulunkulu amuhle uzakwenza intando yakhe. Uzakwenza intando yakhe. Sinikela konke kuyena, makafeze nje lakhe icebo elingevinjwe. Baba ngibe nephupho la. Kungazuthi kukhona umama ongibikela ukuthi kunomntwana wakhe odlulile, owadlula ngengozi yamanzi, nomntwana othi gogo kuye usephinde wadlula. Kimi kube khona into evuka kuwukuthi ngithi ukhondolo lolu. Ukhondolo luyasilandela kodwa sinikezwe amandla ukuthi sikhuleke egameni likaJesu. Kuthiwa uNkulunkulu asifuzeni, akashongo ukuthi asifuze abanye abantu. Kube ngazuthi ngithi kulo mama asizile ukudla, athuke. Ma ethuka, uthukela ukuzila ukudla, nomtshela ukuthi cha, ukudla kuyazileka, sizozila sikhuleke. Ilokho nje engithi ake ngikudlulise kubaba, ngoba angazi ukuthi kusho ukuthini. Nasenhlizweni yami kuye kwavuka ukuthi ngonyaka ka-2008 kwabulawa untombazane wami eSwazini. Kwaphinde futhi ngo-2018 kwashona umfana wami lo uLasbon. Kwavuka zonke lezo zinto nje ngithe-ke angazi baba ukuthi kusho ukuthini lokhu. Angazi kwamampela. Ngiyabonga baba, uNkulunkulu anigcine, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, baba esibande namake sibande nelibandla lonke ekhaya lezwi entabeni endlu kaJehova kuyabonalelwa. Sithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu, siyambonga kakhulu ngaleli gama lelithi uJesu Kristu inkosi. Yeyi bazalwane, Friday benginomntwana sisi wami labe kagula, Thursday abeceda kubhala form 3 nakabuya wabuya bathi washo ukuthi uphethwe siyeti. Nakafika ekhaya wafika waquleka angangena endlini. Ngavula lo mkhuleko wabaseRoma 10:9 ngawubeka endlebeni, samkhulekela. Wakhuleka babe, wathi la kufanele bese asho aphendule khona alandele ubaba. Ngase ngiyalandela, sengiyakhuluma bengakhulumi, ngase ngiyalandela. Kwasho mina kwathi nje kuphela sikhashanyana wase uyaphaphama, uyavuka, uyasibutha sekwendekeni. Ngiyambonga uNkulunkulu baba esibande, ngiyambonga kakhulu ngawe, ngiyambonga nangemkhuleko, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga baba, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Sekuthi kusakwalamuhla baba bekuneisikhova lesi besikhala, ngavuka ngakhuleka nga-12 ngabita leli gama, ngalibita baba. Sahamba sikhova, ngithi ngisethulele ngiva sekusenya ngithi uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli, ngiyabingelela nakumama, ngibingelela abazalwane ekhaya lezwi, ngibingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Nami ngithi ake ngibonge nje uNkulunkulu ngokwenzela umusa ongaka nokuthandwa nje ukuba ngibe nalesimemo ukuthi ngigcine ngibasekhaya lezwi. Ngiyakhumbula nje ngingakangeni lapha endlini yami, ngisho intuthwane nje bengiyibona zibaningi zize zongena ngisho efrijini, intuthwane ezimnyama ey'nuka kabi. Kodwa nje ngenxa yesivumo esinaso sasekhaya lethu, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabona konke kushabalala. Umkhuleko kaMeyi 18, umkhuleko wamaRoma 10:9. Ngiyambona nje uNkulunkulu kuningi nje. Ngisho iminenke bengiye ngiyibone ey'ndongeni,
Malike lakhiza nje ngibona isiyinqwaba ngingasazi ukuthi kwenzakalani, kodwa ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngisho iy'nunu lezi ey'hamba odongeni ziba yiningi ngithi Nkosi yami kwenzakalani, kodwa ngiyambonga nje uNkulunkulu. Ngisho umzimba ngiwuzulula ngohlobo lwesimanga ngoba ngangine-B_P ngiyezwa senginama-ulcer, ngiyezwa senginey'londa ngisho esinyeni, kodwa uNkulunkulu konke lokho nje ngikubonile nje kushabalala. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngizohlala nje ekhaya, ngizohlala nje bangcwele ngimkhonze uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi.